Namhlanje usuku olukhulu kakhulu esizweni nasemlandweni kaZulu, njengoba sikhumbula futhi sibungaza ilembe futhi sibungaza uZulu nosikompilo lwethu, ukuthi njalo ngonyaka ngalesi sikhathi siyake sihlangane emzini welembe okuyikhaya lapha kwaDukuza isigodlo senkosi uShaka la ayebusela khona. Ngalokhu ngithokoza kakhulu kini nonke ukuthi ukuhlangana kwethu sibumbene siyisizwe, nezizwe nabezizwe bayabona ukuthi uma sihlangana njengoba sihlangane kanje, sihlanganisa ukukhuluma nobunye bethu ukuthi simunye siyisizwe. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi idlozi noNkulunkulu uyohleze kubusisa lokho njalo. Ukunikhalela Zulu, ngiyazi ukuthi iminyaka eminingi besinaye uNdunankulu kaZulu kusuka kuyisilo uShaka nayifi ongumkhulu wami, isilo sakwakhetha, kanye nomntwana wakwaphindangene beqale lo msebenzi wokuthi babambisana kanjani ukubungaza ubuzwe bethu nosikompilo lwethu njengamaZulu. Ekhona futhi lapho uNdunankulu kaZulu umntwana wakwaphindangene waphinde wabambisana nesilo umdlokombane uvukudla amadoda, ngawo futhi naye lo msebenzi naye ebekade ukususa kuyise ngokubamba kanye nesihlalo nangohlelo lobukhosi. Waphinde futhi khona lapho uNdunankulu kaZulu wakwazi ukuthi uNkulunkulu ambusise ukuthi asebenze nesilo sesithathu okuyimina Ndlula Mithi, ekutheni sibungazi futhi lolu suku. Kodwa Zulu, ngikhala kanye nani, ngiyanikhalela, ngiyazi ukuthi ubuhlungu esisuka kubo futhi uma usubala kahle leminyaka emibili esisuka kuyo siyisizwe siyindlunkulu ibingelula, ngoba ngikhaliswa ngikhonondiswe futhi ukuthi yonke lento uNkulunkulu uyalwazi kanye nedlozi uhlelo lwakhe ukuthi ukwenzelani nokuthi ukwenzela ukuthini phakathi kwesizwe. Ngoba kwaqale wahamba umdlokombane kuthe kusuka khona lapho maduze kwahamba indlovukazi, kwathi emva kweminyaka emibili kwasekuhamba umntwana waphindangene. Zulu mnyama, leminyaka emibili esisuka kuyo ngingasho ngithi isizwe besehlelwe yifu elimnyama, ngingasasho nje ukuhamba nokukhothama kwabaholi balesi sizwe ebekade beludondolo lwethu siyisizwe ukuthi kusho ukuthini. Kodwa idlozi lilihle, konke kwenzeke ngohlelo futhi uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani ngalokho. Ngiyanikhalela ke Zulu ngoNdunankulu, angibanga mina nethuba lokuba ngihambe ngiyomfihla, kodwa ngalithola ithuba lokuba ngihambe ngiyokhala kwaphindangene. Ngiyazi ukuthi isizwe namanje sisazilile, kodwa noma sizilile amasiko ethu kumele aqhubeke, ngoba amasiko ethu awumkhuleko nomthandazo kuthina njengesizwe. Nina besilo, silapha namhlanje ukuzokhumbuzana ukuthi singobani, sizalwa ngobani, okuyinto ebaluleke kakhulu kumuntu osuke ewumAfrika
umuntu osuke ewumZulu. iAfrika yonke ibheke thina Zulu njengesizwe ukhola nokubumbana bonke bakubonela kithi. Ngiyaqhuquzela Zulu omnyama ukuthi ngiyazi ukuthi nike nabona naseNdunankulu kuyoba khona inkinga nakhona kubangwa isihlalo sobukhosi ukuthi lesi sihlava bakithi asedlule kuso kuvalwe izinkantolo lezi ukuboshwana kuzo izinkantolo kuvalwe konke ukukhombana nokukhuluma okubi okuqondiswe mhlambe kusisihlalo. Nginenezele nje ngenxa yesikhathi ngingasho ngithi mina ngibusiseke kakhulu kuzo zonke izingane zesilo lokombane. Yimina ngedwa owazalwa ngalolu suku lomhla ka-23 September. Angisho ukuthi ngithini nabesilo kodwa kwaqondana uNkulunkulu wayazi ukuthi usho ukuthini ngoba isilo esebuzile kanye noNdunankulu babe khona lapha kwaDukuza mhla ngizalayo kuthiwa uMantombi uzele insizwa yomfana yokuqala. Igama lami laqanjwa khona lapha kwaDukuza ukuhlangana kaNdunankulu nesilo neyinduna kwathiwa sizothi igama lakhe uMisuZulu. Mina besilo ayazi ziyazi futhi izinyanya angeke ubhekane nemvelo. Siyisizwe samaZulu siyimvelo yangunaphakade. Sizibonile izizwe zomhlaba ezahlanganiswa abantu ngizobala nje njengalaba esabagwaza kusuke umsindo ukuthi ubukhosi noZulu uyadeleleka yabambana esandlwane saphinde sambulala uPrince Imperial oyizalwa umperial waseFrance. Leso sizwe noma lezo zizwe abagcina bezakhile namhlanje zishabalele kodwa uZulu samile namanje. Ngalokhu nina besilo uNkulunkulu ungikhanyisele nami ngabuye ngazibonela kanti nabadala engiphume esandleni sabo bebengitshena bengazisa bethi uZulu uyisizwe sangunaphakade. Nina besilo ngibonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi abaningi bayayibuza namhlanje. Nginenhlahla ke mina ngihlalile noNdunankulu wami umntwana wakwaphinda ngene sahlala wangifundisa ukuyiphatha esihlalweni. Wangifundisa nokuthi isizwe sibuswa ngenhlonipho nangokwesaba nokuthi isizwe kumele sihlale sibumbene njalo ngoba isizwe esihlukene isitha siyakwazi ukuthi singene phakathi kwethu kodwa mase isizwe simunye siyonqoba njalo. Ngiyambonga kakhulu uNdunankulu ngakho konke uzibusiso athe wangibusisa ngazo ekubambiseneni nami kwaze kwaba sekugcineni ngoba nami kukhona la bese ngibuye ngesabe konke awumntwana ukhulile akakathuma kwezinye izinto awubangiphuza bathatha akushiwo lokho komntwana. Umntwana uyayithandela lento futhi uyofela khona. Inkosi imbusise umntwana la ekhona. Ngiyazi ukuthi akekho nathi namhlanje kodwa ngiyazi ukhona nathi ngokamoya namakhosi akwaZulu kanjalo. Nina besilo
ngiyazi ukuthi abaningi bayayibuza bayayiphendula ukuthi awu ingonyama uNdunankulu imenze njani ngoba uyadingakala uNdunankulu ukuthi abe khona. Zulu omnyama ngoba kusenje ngicela ukuthi lezi indaba singayikhulumi ukuze kuphele ukuzila uma sixoxa sibonisana ukuthi isizwe sibhekephi sizobambisana. Ngicela kanjalo angithi nina besilo okubalekile namhlanje ilembe nesizwe. uZulu akalutho ngaphandle kwezwe noma umhlaba noma ngaphandle kwempi. Saziwa ngalokho siyisizwe, sihlonishwa ngalokho futhi umhlaba wonke jikelele ngoba siyaziwa ukuthi sinempi futhi iyodwa. Ngithokoza kakhulu kumfundisi wami uRoyal Chaplain uBambatha ohlezi njalo engidonsa ngendlebe engaluleka la kufanele ukuthi ngeluleke khona. Ngiyabonga kakhulu umfundisi wami, uhamba futhi ngiyazi ukuthi uthonywe yiwo amakhosi njengoba ubuhlala nomdlokombane nikhulekela lesi sizwe ngoba ngiyazi ukuthi yonke imikhosi uyakube khona ukukhuleka kuqala kulezo inkundla la kuyobe kusetshenzelwa khona. Ngithokoza kakhulu umfundisi wami waseNdunkulu. Mina ngikuthathi njengomfundisi waseNdunkulu kuphela, ngikuthatha njengomfundisi wesizwe ngoba lokhu akwaba khona ngaze ikhathi zobusha futhi ungalapha ekhaya ke nangokwegazi. Ngiyathokoza kakhulu isizwe sikaZulu engicela ukuba ngikuphakamise namhlanje ngoba usuku lwami lokuzalwa. Kunesinyathelo esikhulu engizothi ngisithathe la nani Zulu nazikhona ukuthi besisele leso sikhala. Impi yethu kumele ibe munye, impi yethu kumele ihlangane ngaso sonke isikhathi ngoba uZulu hlezi elindile ukuhlaselwa njengoba sihlaselwa ngabezizwe ngey'ndledlana ey'ningi. Kodwa ngisasho khona lapho Zulu omnyama isihlava esibi yiso lesi sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane ney'ngane. Mabutho zinsizwa zakwaZulu bafowethu bobaba bami bomkhulu bami, ngiyanicela sizwe sikaMageba ukuba sibavikele abantu besifazane, singabe amadoda njengoba kade esho umfundisi uMbatha la ukuthi kunamadoda nabafana. Umfica umuntu eyindoda iphele ekhulile kodwa uyiphathiswa komfana. Indoda iyindoda ngezenzo zayo. Ngalokhu sengikukhulume kaningi ey'ndaweni ey'ningi ukuthi ngiyacela bakwethu ke sibambisane kulesi sihlalo. Kubuhlungu ngoba izwe lonke ngoba lingaka nje number 1 kule ntombi yalesi sihlalo ukuthi bemuntu kuthiwa yithina esihamba phambili, ukuhlukumeza abantu besifazane ney'ngane kuthiwa yithi esihamba phambili. Singayiqhenya kanjani siyisizwe kunesihlalo esinje? Mina ngibuye ngingakholwa ukuthi basho thina kahle ukuthi Zulu ngiyakhuleka isizwe sikaMageba, isizwe sikababa asibambisane kulowo mkhakha. Umuntu wesifazane akathintwa ngezandla. Mawuzizwa ukuthi ukhona umuntu ofuna ukushana landa enye insizwa lincweke niyoshana ngenduku, kuvumelekile lokho. Kodwa futhi nakho lokho kunesikhathi sakho. Isilo esiphuzile sasingawuthokozeli umgangelo ngaleyo ndlela ukuthi nalezi induku lezi
ey'khwili lezi ezingamaplate lezi. Mina indoda mangifica ithi ephethe leyo nduku ngizoyibopha mina. Azikho emthethweni lezi zinto ngoba uma ushaya umuntu uyambulala kanti phela kwaZulu kusuke edlala sidlala kanjalo. Ngiyacela-ke nina besilo ukuthi asithi noma sincweka sizinsizwa lezi induku lezi zamaplate laba odonkani laba ake sibonisane kahle ngabo. Sengiphothula namhlanje usuku olukhulu kakhulu, kungasho nje ukuthi usuku lwami lokuzalwa kuphela, kodwa bengifisile ukuthi isizwe sikaPhunga noMageba neLembe sipheleliswe, ngoba ngisho nje ukuthi kuningi okwenzeke kule minyaka emibili esisuka kuyo, ngoba nenduna yeyinsizwa uMgilije oyebambisene noMhlongo naye wagcina ehambile. Namhlanje ngizophakamisa iy'nduna zamabutho zokuthatha leso sikhala. Ngiyacela ukuba namhlanje ngiyiphakamise niyibone iy'nduna ezophatha onke amabutho kaZulu. Ibutho lingelesilo, eley'ntombi, elomama, eley'nsizwa, awesilo onke lawo mabutho. Kodwa endaweni kaMgilije bengifisile ukuba kulolu suku lwanamhlanje siphakamise induna yamabutho ngokubambisana. Bengifisile ukuba ubaba uMhlongo nomntwana uVanana wakwaminya besondele phambili. Sizwe sikaZulu, ngoba ngihlezi esihlalweni seLembe la kwakuhlezi lona iLembe eleqama yamaLembe. Isizwe nebutho likaZulu likhulu kakhulu, alikwazi ukuthi lingaphathwa umuntu oyedwa, kumele bebe babili. Lokhu ngikusho ngani ngoba kukhona isigaba la ebuthweni, ngoba nami ngimlapha nje inkosi yenu, nami ngiyibutho ngokwami, angikwazi ukuphaka ibutho ngingekho ebuthweni, ukuphaka impi ngingesile ibutho. Ingoyama vese iphuma kule ibutho isemabuthweni, inkunzi isematholeni. Nina besilo ngoba bemi kanjena nje bobabili, usuku olukhulu namhlanje esizweni ukuba sivale ikhasi longasekho uMgilije naye owayebambe lesi sikhundla esithwele kanzima. Kodwa sithe kulesi sigaba nalolu suku lwanamhlanje siphakamise ubaba uMhlongo nomntwana wakwaminya ukuba bebambisane, ngoba khona isigaba la emabuthweni, ngoba ibutho elisondele kimina ngelabatwana namakhosi, bese kuba zicheme kanjalo. Uma kushawa amahawula uMhlongo akakwazi ukushaya amahawu amakhosi noma abatwana. Kodwa umntwana uyena okwazenzela lo umsebenzi, ngoba uyothi uMhlongo uthinta amahawu abatwana sijike simhlawulise thina manje. Ingakho ngimise Zulu omnyama lokhu namhlanje. Ngicela ukuba nibamukele, ngiyababeka namhlanje ukuthi ibutho likaZulu selinawo manje umhlahlandlela nendlela eyaphambili kusuka eGoli kuze kuyoshaya
kuso isifunda sethu KwaZulu-Natal la khona amabutho kaZulu. Ngicela ukuba ngibahalalisele namhlanje kulo msebenzi omkhulu nonzima kangaka mina ngisini. Ngicela ukukhuza ibutho libe kanye. Ngiyathokoza kakhulu mina besilo. Sengivana Zulu mnyama. Ngiyazi ukuthi usuku lwami lokuzalwa namhlanje. Isipho sami yiso lesengiqeda usethula kunina. Angibheke lutho osuka kunina inhlonipho nobumbano. Nomkhuleko ukuba isizwe siqhubeke sibe munye siye phambili. Ngalamazwi ngithokoza kakhulu kuhulumeni wesifunda saKwaZulu-Natal ngokubambisana kanye nami ubaba uMahlaba. Ngiyathokoza kakhulu sihlezi sibambisene njalo simunye ingathi ungephela amandla. Siqhubeke senze umsebenzi wamakhosi, umsebenzi wasedlubulo ukuze isizwe siqhubeke sisimame. Ngalokho ngithokoza kakhulu kubo bonke abathe bafaka isandla ukuba lo msebenzi ube mkhulu futhi ube mhle kangaka njengoba umhle kangaka ukuthi ngokubambisana ngibonge kwabezokuphepha, ngibonge kakhulu mama umhlonishwa uNomagugu Simelane ukuthi nabakwa health bakhona. Ngithokoza kakhulu. Ngiyazi kunzima kakhulu kuwe njengamanje emagujwa ukusebenza izikhundla ezimbili ungaphekwa amahlombe akho, kodwa sikanye nawe emkhulekweni ukuthi sizobambisana. Ngicela nje nina besilo isipho nje sisodwa kini nonke ngoba nihlangene ningiculele nje happy birthday. Ngicela Ndunkulu ngisacela Ndunkulu uzocula uzocula. Wena wendlovu ayethe sikhulumile umculo ongathethi imanga asilungisele uDJ ukucela uNdunkulu wesizwe awenze lo msebenzi. Ngicela ukuthi sikunikeza ithuba lokho yakho. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bayete. Happy birthday to
Ayete! Soqhubeka sihlale phansi. Indodana nobaba emhlane nobaba sazi isilo esikhulu. Noma sivumelekile ukuthi-ke isilo uma sesenza umsebenzi ongakasinqome thina kodwa-ke umsebenzi wesizwe uqhubeka silo. Inkulumo enkulu yosuku